Ngiyalibingelela bazalwane egameni likaJesu, amen. Ngiyakholwa bazalwane ukuthi niyaphila la nihlezi khona. Uma kungenzekanga niy'thole niphilile, uNkulunkulu makathumele umoya wakhe ngama-waves. uNkulunkulu makenze umusa phezu kwey'mpilo zenu, makaniphakamise, aniphumelelise kuy'fiso nakuy'nxuso zenu kuye. Abadinga imisebenzi uNkulunkulu abenzele bayifumane, abadinga ukuqhubeka ney'fundo zabo uNkulunkulu abenzele umusa. Ngiyathandaza ngokukholwa ukuthi akunakwenzeka abahamba noNkulunkulu bahlale ndawonye bangayiboni i-progress yempilo yabo. Ngiyakholwa-ke Mandla wonke ukuthi nakuzingelwa nakufana ntoni ayinamandla phezu kokuphila kwabangcwele. Ngakho okungcwele kaThixo uyinqobo enqoba izwe okholo lwakhe egameni likaJesu. Ngakho-ke ngicela-ke bazalwane namhlanje ukungena netophikhi elula nje. Itophikhi siyayixoxela nje, siyayixoxela. Ngicela ukukhuluma namhlanje ngokubaluleka kokuklina umzimba wakho. Ngingakhuluma ngelinye ilanga ngalento, kodwa sengifuna ukuveza ezinye zezinto eziba yingozi uma umzimba ungawuklini. La emhlabeni uma uwumuntu osadla, udla ushukela, udla izinto ey'ne-acid, udla izinto ey'namafutha, udle nje yonke into ekhona noma ikhona la emhlabeni. Azi ukuthi yonke into eflashwa emgqonyeni iyakhishwa ngelinye ilanga uwasha umgqomo. Imigqomo akusho ukuthi njengoba isuke ilayisha udoti kuthiwa akube impilo yawo noma kube ukuhlala kwawo kanjalo unodoti, kodwa udoti usuke ufakwa ngoba ungeke uzuvumeleke ukusaphazeka phansi, uzongcolisa, ugulisa abantu. Kanjalo nomuntu uma edla elokhu efaka ukudla emlonyeni, efaka ukudla ngenkathi kugayeka ukudla, izinhlobo ngey'nhlobo zokudla asuke ekudla, loyo muntu ekugcineni uyadinga ukuwuflasha umzimba wakhe, ngoba ngesikhathi eye ngaphandle usuke eyokhipha, yebo, eyokhipha yona le nto akade isuke eyidlile, isuke isiguqumezwe, yaguqumezwa, kwathathwa ama-minerals, kwathathwa ama-protein, kwathathwa wonke ama-vitamins, zonke izinto zathathwa zafakwa ngononina bazo. Kodwa khona ojusi abasalayo njalo makade udla, abasalayo labo juice bayakwenza ukuthi uma uwumuntu wena ohlala ngokuthi awuyiklini umzimba wakho, la majuice azokunikeza inkinga ngelinye ilanga. La ma-juices ayini? La majuice yilawa othola ukuthi asewenzile umsebenzi. Ithathiwe iminerali yayiswa kubo kwaminerali, kwathathwa amavithamini ayiswa kwavithamini, bese kusala le nto-ke esuke ithi lokhu akusenakho ukusetshenziswa. So-ke umzimba-ke ngenxa yokuthi usuke ufaka izinto wena kuwona, ugcina ungcolile. So siyadinga-ke bazalwane ukuthi ngelinye ilanga uhlale phansi, ubale isikhathi. Abanye bathatha isikhathi mhlawumbe esiwu-2 months, enyangeni yesithathu abese eyiklina umzimba wakhe. Omunye uthi uyinikeza u-6 months, omunye uthi uyinika unyaka, ukuthi njalo mina walise ngifaka into ezoklina umzimba wami. Izinto eziyingozi kakhulu eziwukhathazayo umzimba neziwungcolisa kakhulu, ey'ngcolisa ngisho igazi kakhulu, izinto ezine-acid. Lapho ngibala utshwala. Utshwala buyawungcolisa kakhulu umzimba womuntu, especially uma engazoba nezinto ezama-sachet, lezi zoku-drain i-acid emzimbeni wakhe. Kuzoba idrinki njengoba ine-acid,
iyakwazi ukuthi nayo umzimba ugqilaze ukhathaze, ngoba i-acid ayidalele ukuhlala emzimbeni kunomphela kumuntu, kodwa isuke ingena ngaleso sikhathi yenze lento ekufanele iyenze, ebese fanele uyiflashe-ke uyikhiphe. Right, bese kusoba ukuthi umuntu uma engaziklini, umzimba wakhe, ngoba noma ngathiwa uphuze ijuice ewu-100%, fanele azi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi lamajuice ahlezi wagica noma ewaphuza azomgcolisela umzimba wakhe. Ekufanele ahlale abuye abale ukuthi sesisithi isikhathi ngiyiphosa le juice emlonyeni, sekufanele manje ngike ngiwuklini umzimba, ukuze ukwazi ukuba fresh futhi uphinde uqale kabusha, uqhubeke nempilo yakho ufresh umzimba wakho. Lezi zinto ngiyazisho ngoba ngumuntu mina, angiyona ingelosi mina, ngumuntu, angiyona ingelosi. Njengoba sikholwa, akufanele sicabanga ukuthi umzimba lo umzimba ekufanele bese sithi njengoba siwungcolisa ngokufaka ukudla kuwona, sifaka amajuice ahlukahlukene, bese sithi hhayi ngoba ngiyakholwa umzimba uzozenzela. Ngoba baningi abantu abaluza iy'mpilo zabo ngenxa yokuthi abafuni ukuklina imizimba yabo. Umuntu abulawa inyongo uthi uvele wakhathala nje, waphathwa ikhanda wawa phansi, kanti ushawa inyongo. Inyongo uma isiningi kakhulu egazini, inyongo yenza ukuthi uphathwe yikhanda elingeke liphele, umzimba wakho ukhathale, amalungu omzimba avondleke. Ungaba into ewumbaca nje, engathandi kudla, engathandi kusukuma, ezohlezi ilele egodolayo. Kodwa uyadinga ukuthi uhlezi uhlale ubese uthola izinto zokuklina umzimba wakho. Ngithi angiyisho lento ngoba mina sekukaningi lento nakumina, ngiphila nayo ikimi. Akusho ukuthi bazalwane uma umzimba ugqilaza ngalezi zinto osuke ufaka zona, kuzokwehla uNkulunkulu ezweni akutshela hhayi njengamanje flash umzimba wakho, ngathi usudethi kakhulu. Mzalwane, musani ukuba amavila nina bazalwane, musani ukuba namavila. Lithi hhayi mina ngizosizwa uJesu kuyo yonke into, musani ukuba amavila. Abantu abaningi esingathothi abanye bahambe nge-COVID, akusikhona babulawa i-COVID, abanye babulawa inyongo, abaningi babo bachithekelwa inyongo. Wathi uma efika esibhedlela kwathi uyashisa, kwathiwa ukudla akakuthandi, kwathiwa ukuthi kwavele waphela emveni. Ngiyafisa ukuthi lento ngiyikhulume ngoba angisho ukuthi ngikhompyutha noma umzalwane engike ngamuzwa la ekhuluma ethi abantu abayeke ukukhipha inyongo. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Musani bazalwane ukudlala ngempilo zenu. Uma kwesinye isikhathi uhlala uzizwa ukuthi ukhathele umzimba, ufuna ukuthi kube khona izinto oyikhiphayo wena kuwona, ukline umzimba. Yabona uma sihlezi siwashe iy'ngubo, kanjalo nomzimba uyafuna ukuthi uwashwe. Ayikho ingubo engawashwa bazalwane, ayikho ingubo engawashwa. Kuthiwa le selokhu iyaphuma esitolo ihlezi iyingubo. Umzimba wethu uyingubo phezu kwalo mphefumulo. Njengoba umzimba wethu uyingubo, siyadinga ukuwuwasha. Asingawashi ngaphandle kuphela, siwashe ngisho imithambo yethu, ngoba eminye imithambo ibhlokhwa amafutha lawa esihlezi siwadla usuku nosuku. Lezi zinto ey'ningi, sidla ama-chips, sidla izinto ey'ningi lezi ey'hlukahlukene ey'no-oyela, izinto ey'noshukela. Uthola ukuthi lento uma isifika la emthanjeni ifike ijeme umthambo. Yazwakala kuthiwa hawu usuphethwe i-BP, imithambo ijemile, hhayi ukuthi ngomphethwe, ayikho into ekuthiwa i-BP. Masikhuluma nje ngeqiniso, ayikho into ekuthiwa i-BP, ayikho lento, akusona isifo i-high blood pressure. Yinto thina esiyenza thina ngamabomu esingafuni ukuklina umzimba wethu, ngoba the more umzimba uwuklina, into ekuthiwa i-BP ngeke izibe khona. Isikhathi esiningi i-BP ibangwa ama-clots enzeka emithanjeni bazalwane, bantwana benkosi. Asingathathi izinto sizenze abantu abangazi sibe sazi.
iBhayibheli lithi ngakho-ke bazalwane hlakaniphani njengezinyoka nibe bunene njengamajuba. Hlakaniphani. Musani ukufuna uNkulunkulu azonichatha noma musani ukufuna uNkulunkulu azonifaka ama-sachet azokwehla ezulwini ayimana azoflasha lama-acid enhlezini wadla. Musani kuyenza leyo. Musani bazalwane. Iyekeni lento eniyenzayo. Iyekeni. Uze umuntu esekhuluma akhuluma azajuluke athi mina ayikho into engiyisebenzisayo, ngiphuza amanzi kuphela, ngiphuza amanzi. Hayi bo, musa ukudla izinto wena uyigcwalise emzimbeni ungayiflashi. Flasha izinto osuke uyifakile emzimbeni zokungcolisa umzimba. Yilokho nje-ke bazalwane bengithanda ukuthi ngiyifundise, ngoba abaningi abantu baze baqamba amanga bethi baloyiwe kuyilokhu, kanti udlala nje inyongo nje iyambhuquzisa. Usheshe ambone futhi umthakathi hawu sibani bani yena uyangishaya, kanti awuwashi wena umzimba. Umzimba uyawashwa. Uyabona yena kunezimbiza, ngiyaxolisa ukukhuluma ngendaba yembiza ibe ngikhuluma ngevangeli. Kunezimbiza ezisetshenziswa ukudetoxa umzimba. Lezo yimbiza zikhona kuma-herbal shop, zikhona kuma-chemist. Ingixolele uma ngikhuluma kanje, kodwa ngikhulunyiswa ukuthi bazalwane asingafanele sizenze abantu aba-ignorant sibe sazi. Ayikho into erong ngokuthi uma uyezwa ukuthi uphethwe yiqolo kube khona into oyiphuzayo ezodraina yonke leyo nto ikline ube right. Ayikho into erong lapho. Ayikho into erong. Yilokho nje-ke bazalwane bethu angikuveze namhlanje. Bazalwane, musani ukuzenza onodoli abazoqukulwa nje, athathwe abekwe lapha, athathwe abekwe lapha, agezwe, enziwe ukuthi, afunze ukuthi. Musani ukuyenza leyo nto. Nakekela impilo yakho, zithande, uzinakekele. Uma uzithanda uzoyenza lento engiyishoyo, uflashe umzimba wakho, uflashe ama-acid lawa ohlezi wazi. Ngiyaxolisa ukuthi ngizoze ngimenishine enye yeyilokhuzana yeyinkampani la, ngoba zingikhokheli, kodwa ngizozama ukuthi ngiyisho. Kunenkampani ekuthiwa i-Alkaline yaka-Avogel. I-Alkaline yaka-Avogel inkampani esebenzisa lama-sachet engikhuluma ngayo, ewadayisayo. Ukuthi ufuna ama-sachet okudraina i-acid emzimbeni bayakunika. Uyazi ukuthi abantu abaningi uma bephila ngokukhathala, hhayi ngoba kuwukuthi ingoba eyisidudla noma ingoba akawuklini umzimba wakhe lama-acid, amajusi, ama-drink ahlezi ewaphuza. Awuklini. Yilokho nje bazalwane bengikhuluma nge-hygiene-ke namhlanje. Sithi hygiene, zinakekele, zithande, qaphela impilo yakho, akekho ozokunakekela, wena umnikazi wayo. Ngakho-ke inakekele impilo yakho. Siya phambili nempilo. Siyabonga kakhulu. Amen.